I-black salt u-200 rand kubantu abayifunayo bangafonela eGoli bazoyithola inamba ethi 066 254 0452. Abanye-ke abangekho eGoli bangafona inamba ethi 061 538 2925 ekambongweni Qhawe Ngcobo leyo enye kaBusi Mncwabi. Ake sikhulume nge-black salt. I-black salt eyokulwa nezinto wena ozisabayo. I-black salt eyokusebenza ngegceke lakho ukuthola ukuthi la ekhaya kanti kuvimbe kuphi esiphi lesidalo esilwayo la ekhaya. Yenza njena-ke thatha inhlabathi yegceke uhalf a teaspoon ubeke esandleni saka left uma usukha ispoon esigcwele se-black salt usibeke esandleni uma usuyayifumbatha. Ngifuna ukuthi ukhulume njengomuntu ongathi uyakhuleka ukuthi la ekhaya ufuna ukuthi kwenzekeni. Izingane azisebenzi, abantwana bawukuthi, abanye babadla idakamizwa. Ngifuna ukhulume wenze i-decree and declaration. Ucele yonke into ukuthi ucela bakwazisa. Uma usuqedile uthathe le black salt le inhlabathi uyithindithe legcekeni. Uyasuka lapho uthatha enye i-black salt uyigoqa ngendwangu emhlophe into encane kange teaspoon musu uyifaka phansi komcamelo phansi komattress uzolala kuyona insuku ezintathu uzoyibona lento ofuna ukuyibona. Ithongo lakho isidalo sakho sizokwazi ukuthi siyiveze lento wena eyinkinga kala ekhaya uma usuyilungisa. Siyabonga.